Inhliziyo yami yazi nje ibuhlungu. Uma ngithi ngiyabheka nje, yazi wena awukazi nje wangiletha la kini kunabantu, uhlala ugade ukuthi akunamuntu. Yazi indaba yenza ukuthi ngikulethe uma kungenabantu noma mhlawumbe ngiwulande kini ebusuku bengabona abantu. Nginomona nobuhle bakho. Angifuni abantu bakubone. Engathi ungabukwa yimi ngedwa ngoba bazongithathela wena. Hayi, ha-eh. Yazi uma sengicabanga kahle. Hayi mani, wena futhi awukazi ungikhiphe nje, awufuni nje ukungikhipha. Ufuna ngikukhiphe? Nongikhiphe nje noma siye ku-picnic nje soyi-two. Unje. Hayi, ngizogeza phela, ngishintshe ngigqoke li-shirt, oh, leli shirt lami futhi lisha ngiqeda ukuthenga. Okay. Khululeka, ngifuna ukukhishwa wena. Ngizokukhipha phela, wena ufanelwe ukuthi sihambele nje. Siye le emahholweni siyobuka o-Green Lovers, o-General Singers, o-Bergville, o-Homeboys, siyobuka nje isicathamiya or siyobukela uSaddam, siyobuka ingoma. Ufanele ukukhishwa kulezo zinto wena. Abakuphi labo babalayo? Abantu bakhona lapha eBergville. Oh, bengithi abase-America. Mina ngithanda abase-America. Unjena. Okay. Phela sengigezile, angini ngiyasho. Oh, okay. Oh, mase ugezile uyashintsha. Awubi. Ngishintshe iy'mpahla lengiy'gqokile bese ngifaka nezinye iy'nwele, yabona, ngibe muhle. Okay, wena mama ngizoku-introduce la ekhaya. Abazali bami bakwazi. Ngiyabonga kona, sithando. Kodwa yabona mamshingo, khabazela, gcwabo kayihlangu, qwabe yeyeye. Awu madoda, boya bendlovu, boya bekati. Hayi kodwa sithandwa sami, usungithakazela kangaka. Yazi bengingazi ukuthi uzazi zonke iy'thakazelo zami. Uthando nje. Yabona lokho engikushoyo kusuka la ngaphakathi. Hayi awukhulume-ke manje, ngiyazi khona into oyifunayo phela. Ukhulume, ufunani? Mamela-ke yazini isithando sami. Mina bengicabanga ukuthumela abakhongi kini. Sengisho ukuthi ngithumele omalume bazokulobola. Hawu. Wena, hayi phela wena uyindoda yamaqhinga, uqinisile bebe. Uyabona uma engekho ubhuti wami eduze kwami, engekho umfowethu eduze kwami, zonke izinto zami zihamba ngolayini. Yabona njengamanje ngethembe mina nawe ngiyakulobola, siyohlukaniswa ukufa. Hey, ngadla mina kababa. Isithando sami, mina nawe siyofa silahlane, siyohlukaniswa ukufa. Ya masi uthi lana-ke masi nesicelo sithe masike sathi sihlala phansi mina nomfowethu sakhona isibonisana ngayo. So sabonisana nje ukuthi kuleya mali esasishiyelwe ubaba, leya ntonyana encane, besithi sicela ukuthi kunikezwe umzabalazo mhlambe ayolobola. Hayi cha, lena yona funa ukufakela iy'buko impela. Nizongitshela ukuthi senizimisele ngempela ukushada. Ha, uma bheka usuku nemini shama hazard. Shama hazard. Maye ngifuna ukuthi athi maye shama hazard ngibe ngazi ukuthi umama ukhona la endlini bese ngenza njalo nje. Uyambona nje nawe ma ukuthi ubuso bakhe buyisigqiki, ukuthi usekuhle kulungele ukuhlala esigqikini akotizele. Hey. Kodwa nikhumbule ukuthi le mali le imali ngiyayishiyelwa indoda yami. Hayi asikhulumi ngale yakho, sikhuluma ngale yakhe. Ngale kweyethu ma esayishiyelwa ubaba nathi. Hayi cha. Sekuzobonakala khona. Hambani niyokhuluma naye ubaba wenu. Wena ma unankinga. Hayi angazi kuzobonakala khona phambili. Hayi ke. Uthi nginobuso obuyisiqili. Asihambe uyokhuluma nobabakho. Unobuso obuyingqikithi. Awu nda. Wela. Awu. Sabona nsizwa. Unjani madala? Baba wethu. Unjani ma? Osezulwini. Malingcwelise igama lakho. Umbuso wakho mawuze. Ntando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe nasezulwini. Niyaphila babundaba. Hayi ngiyaphila bafana. Awu siyaphila, siyaphila Mhlungu, siyaphila Mthiyane. Ongaweli ngazibuko, owela ngempampo somfula. Cha baba lana sizoxolisa mani ukuthi kube khona ukungaboni ngasolinye. Bese kunomngcele phela phakathi kwethu, uthole ukuthi uma sekunekati ngale sekunegundwane. Kunokukhanya ngapha, kunobumnyama ngale. Awu, wase kwamnyama la ngakimi. Selibalele ngapha seliguqubele ngale. Sithi nje asizoxolisa ndaba ngalokho okwenzeke phakathi kwethu, sixolele. Sixolele indaba, sixolele Molaza. Hayi sixolele Mhlungu. Hayi bafana bami. Ngiyanizwa. Futhi uxolo lwenu ngiyalamukela. Ngithi mangikusho nje ukuthi ngiyathanda ukuthi njengoba senibonile ukuthi nenze kabi ngalesenze nisenzile, niphinde futhi nizoxolisa. Ngiyacabanga ukuthi eyaphambili sizosebenzisana abafana manenza kanje. Cha, ngikhululekile nje bafana inhliziyo imhlophe. Baba lana bengicela usize nangu mfowethu. Mfowethu kunento afuna ukukucela yona. Hawu, mzabalazo, yini inkinga uyagula mfana? Hawu, ngiyagula khehla lami. Ngiyagula kakhulu, ngiyagula kakhulu impela. Ngigula ngengqondo baba. Nangenhliziyo. Wena baba sengiyabona, sengibonile. Okay. Sengibonile wena baba. Uboneni? Hayi wena baba. Ngisho ukuthi sengibona intombi. Oh, wow. Kwakuhle ke lokho. Manje ubhuti ubethini, ubecabanga la ukuthi kube wena uzohamba uyongilobolela lapho uye naye emakoti. Hawu, mina futhi. Phela baba wena ubuso bakho buthembekile, ubuso bokuthembeka lobu, trustable. Bokunegotiate. Hawu cha nsizwa, kuyazwakala. Yazi ngiyajabula ukuthi njengoba senihlangene kanje nomfowenu, nibona ukuthi wena usukhulile kangangokuthi ungaze uthathe unkosikazi. Ufuna mina futhi ngikweseke lapho kube mina oyigqubayo impela inkomo. Ndaba. Hawu, welazi. Kayikho inkinga mfana. Kuyoba njengoba ufisa. Kuyoba njalo. Kodwa ngisacela siqale la. Wangifuna nje ungenzele wona ukuthi yena sibone unkosikazi lo nomuntu ontombazana lo. Andukuba siqhube phela laphana ziye kubo untombazana. Ngifuna si-approve noma wakho lento. Hayi khululeka baba, khululeka. Noma yinini mawuthi angimlethe, ngingamletha. Yebo, makuwukuthi le ntombazana ihlala la eduzane. Cha, ngingeza nona namhlanje sibone. Hayi, Manje ufuna ukubona eyakhe kuphela. Unentombi wena? Mina? Mina kulo Miss Bergville. Ivalile le ntokazi ngobuhle la endaweni eMangwane namaZizi. UMiss bani? Miss Bergville. Hayi nami ngiyamazi. Le ntokazi leyana. Nathi zalwa uwe ngoba niyinto eyodwa. Mangibona wena ngibona yena. Hayi wena msukudlala kami. Sonke lesikhathi ngithi mina ngifana nami ngedwa. Hayi. Usekhona umuntu efana nami. Ngamashika nje. Uthi sibalane. Kulungile bafana bami, balandeni sibabone no Miss Bergville labo. Hawu. Hayi uthi sibalane. Hayi, hayi mina, hey, asibala. Hawu siyabonga ndaba. Siyabonga khehla lami. Siyabonga madala. Siyabonga boMonazi. Hey, siyabonga. Ngakhula nje ngeminute elilodwa. Hey, lezi nje lezi. Yazi ubungafunga ukuthi abafana bangifuni endlini. Buka manje, imina futhi oqhuba inkomo. Abe njani? Hey, phela nangibiza ekuseni kangaka. Hayi, ngicabanga ukuthi le nkunzi yosuku esine ekwizile. Kwamana ngangidrive amabhanoyi. Uyazi ngaxoshwa namabhanoyi. Waxoshwa yini? Hayi, wangitshela wakwayibona ibhanoyi ibhale for sale. Hayi, angazi ngisho emaphusheni. Yimi ke kangayibona. Ngabona. Hayi, hayi. Lalela ukuthi bathi for sale. Hawu, hayi, kwathi ukuthi ngiyafika lapho kwasho ukuthi sale anginayo. Ibhaliwe for sale. Then ngahluleka kanjani? Kodwa udrayiva wayedrayiva yimi. Hawu. Wawuzolomphuphe lo. Kusho kangaka. Ya manje into sikubize manje ukuthi uzusisize manje yazi uyolobolela lensizwa le umzabalazo. Oh. Hey baba. Sokhathele kudlela emaduku hey. Angikhathele ukuncika ngesihlahla. Manje ubani lo ba umsindo ngale? Oh hayi bafana laba bangifakele iva. Okay. Hayi bathe basenoduma ama-grind bangifakele iva. Uba umsindo manje labantu la. Ya manje iko ukuthi ngicela ukuthi ulobolele insizwa uzohamba nalezivakashi esikhona la ekhaya. Ivakashi bani? Sivakashi lesi esikhona la ekhaya. Yey. Umathanda. Where's ugezi? Babakho lo. Hayi ngane wane le. Leli ngifuna uhambe naleli visit elidala leli. Manje into esiyifunayo old visitor. Sifuna manje yonke into eyenzakalayo usitshele. Khululeka mbana. Nanti ugade wena uphethe mina. Uphethe number 1 mkhongi eMzansi. Hawu madoda. Futhi uma bizela ingane la. Ngikhongela mina o president. Khongela umongameli. Unto eyingane la kuwe. Ngisho ongqongqoshe. Ongqongqoshe bonke bakhongelwa mina. Hayi ke siyabonga bafana bami. Ngibonga kakhulu ukuthi nilandele osisi laba ukuthi beze la ekhaya. Nkosikazi. Yebo baba. Abafana laba bathe bazolanda umakoti laba bazobathula la ekhaya. Sanibonani bosisi. Yebo baba. Okhuluma lo ubaba uMathanda ekhishini uyena unomzana waleli khaya. Awu yadidi. Yebo. Lo unkosikazi wami. Ngizocela ke ukuthi ke nizethule abantu abami sinazi ukuthi ningobani nokuthi niqhamukaphi. Socala nje ngapha bese nizolandela ke. Athi sizwe ngapha. Hayi. Mina baba nguphume washabalala. Hawu. Ngiphuma eHamburg. Kodwa ngokuhlala nje ngihlala eGoli. Isikhathi sami esiningi nje ngihlezi ngiseGoli. Nkosi yami. Hawu siyabonga. Hey mama. Khethile umfana wakho hey. Khethile ngempela. Fana noma wakho lo. Ubuke nje uhleka ngeindleke. Zinyole kholide. Yabona uma ngalithola leli, ngavele ngilithatha ngiyolidayisa nje bese ngikhanda imoto yami leya. Hawu indlala iphelile la endlini. Awu baba ungangigquzulela umngane kazinyo. Hawu siyabonga Mashabalala. Athi sike sizwe ngapha wesukisi kwenzakalani la akuchaze mfana. Oh lana ke baba kusensimini yase Eden. Nkosi yami. Adam and Eve. Calvary City. Umzi okhanyayo. UMiss Bergville ke lo. Uvalile lo muntu lapha eBergville ngobuhle. Igama lakhe. Igama lakhe ngisaba nokubiza ubuhle. Uma seliphelele ubuhle biyeza. Intokazi yakhona la ezwelisha. La ensuka ngihlali. Iphethe intombini zakhona. Ngivalile ngci. Wezugeza. Uye lo siso bekade lo mama lo bekade uthi ufana nami ncamashilo. Na uyabona baba ukuthi ngathi niyazalana. Baby yazi. Hayi, ngahleki mama ngiyasaba bazolitshontsha lolu hleko balenze ikhola thungu. Intombazana lo angazi noma mhlawumbe uyagula noma mhlawumbe akaphuzile amaphilisi noma uphume esibhedlela noma usashona khona esibhedlela. Hayi, angiyazi le mina. Baby manje kanti ubonani wakhuluma esibhedlela anti ubona ama drip yini? Hayi wena baby. Ubona irompa. Ubona irompa nje ukuthi masudlunga ungangcoli. Ungangcoliswe na baby. Ifake ubuyisele wena baby. Ubuyisele. Azowana uzokhipha amasuku. Anomona. Kade ngimbona ukuthi unomona lo wena baby. Hayi, umkhophi kanjeni babesana lo. Lo engathi ulingana nami lo. Siyalingana vele sibafisha sobabili. Phela into eyenza ukuthi ngithathe umuntu olingana nawe mama ukuthi nibambisane ekukhuliseni mina. Niwe nivuka nami futhi ngifuna nibe wo best. Yo. Nkosi yami. Connection yokwenzani? Hayi lo yena baba. Connect spiritually. Yazi lengane awazi noma mhlambe uyangena esibhedlela noma uyaphuma noma mhlambe akaphuzile amaphilisi. Hey, cha inkinga nje. Hayi, webafana bami mangibonge manje ukusilethela uma la. Siyabonga Mashabalala. Nawe webuhle mama yibo bomakoti ke laba bala ekhaya. Yeah, ngiyababona baba. Hayi, kodwa ngapha. Ya bafana bami ngizocela ukuthi mhlawumbe niphinde nibalethe ngolunye usuku. Namhlanje ngicabanga ukuthi sesicedile kufanele sikwenze. Ningakhululeka nje nihambe. Mm. Ya. Sesiyahamba Hambani kulungile. singakadli. Asikakadli baby. Uthe basiphekele nje lo uphekile. Hayi Kanti kunjalo mama. Baba. Hey baba, uthi ngibaphakele. Kahle mama kahle. Wo, ngicela ulungisele laba. Oh, kulungile. Laba ngicela yonke into ekhona emnandi la endlini Yeah, uyilungisele laba. okay. Nathi usibale la. Cha. Usibale la. Nina senzohamba le lapha kampheki. Nithole khona uphuthu nenyama enhloko lapha. Abasibalanga lapho. Bani bale kuphambane ka lingilingi. Lapha niyothenga usu khona. Lungisela lengane zami mama lezi. Badla abantu abami nje baphatheke kahle lapha. Hey, Nina hambani kulungile kampheki. ke baba. Ay, ya, mina ngilambile nje ngilambile kumanje baby. Sudla amaphilisi.